Qala i-human rights kufanele ngabe into ngabe iyayilungisa okokuqala ukuthi abantu base South Africa bona ezweni labo kuqala yibo abathola amalungelo enele ukuthi bephila impilo ngokukhululeka ngaphandle kokubulawa, ngaphandle kokuthi bedayiselwe ama drugs, ngaphandle kokuthi kulinyazwe izingane, kubulawa izingane, kudayiswa izicubu zabantu na yonke lento. Nawo amalungelo angempela afuna ukuvikela. Manje ke makuzofika abantu njengoba thina singabadidibela bamabutho siphethe insizwa njalo amakhosi mayibiza insizwa ihlale zikhona phakathi nezinsuku ihlale zikhona okukhomba ukuthi insizwa kayisebenzi. Laba abantu ngaphandle nje kokuphazamisa nokubulala abantu nokwenza zonke lezi zinto nqaba nelungelo labantu lokuthi bebamba amatoho lawalula njengokusebenza lapha emahotela nokusebenza lapha ezitolo nokusebenza lapha imisebenzi engafuni ukuthi uzube no matric ithathwa ngabantu bokufika bonke. So amalungelo abo okuqala akufanele bawabheke laba be-human rights ukuthi kufanele beqale bebheke amalungelo alelozwe. Kuhle kabi ukunakekela amalungelo abantu kodwa ake kuqale kunakekelwa amalungelo abantu base South Africa kuqala. Insizwa ngiyinxenxa ke zonke insizwa akukho lapho kufanele siphume khona siyobulala abantu, sibulala izinto, sivale imigwaqo, sibulala infrastructure noma sibulala ingqalazini. Asikho isidingo saleyo nto. Asihlanganeni kanje sikhombisa uhulumeni ukuthi sikhathele ukuthi uhulumeni obusayo kusukela ngo1994 ayikho into ayenzela abantu. Sithola abaholi beyingxenye yalento yokufakwa kwabantu. Le bantu be-Human Rights Commission basebenzisana nabaholi abaphethe izwe okuyibona abacindezela abantu base South Africa. Esithola manje njengoba kuqhubeka iMadlanga Commission ukuthi abaholi yibo bebebulala abantu. Umuntu umholi umphathi wamaphoyisa uyobulala abantu, uyodayisa ama drugs, uyontshontshayo, uyowenza ukuthi. So ke asikwazi ukuthi sihlale sizinsizwa sibukele izwe lethu lishona phansi. Umsebenzi wendoda omkhulu la emhlabeni ukunakekela izwe, ukubheka izwe. Iwona umsebenzi omkhulu oqala wendoda. Ngithi insizwa ayisukume zibhekane nalobu bunzima ebhekene nabo. Bahlele emakhaya nje babuka amafoni, babuka zonke lezi zinto ezenzeke ezweni. Ngokomthetho kufanele ngabe bayingxenye yalento. Kufanele ngabe yibo abavela lapha endabeni bekukhulunywa ngalezi indaba kulungisizwe. Into ebhlungu ngabe bafowethu le okufanele sithande izwe kuqala kunokuthanda abaholi. Yekani ukudefenda amasela, yekani ukudefenda abaholi abangamasela ababulala abantu. Asidefende izwe mangabe liqondile wonke umuntu uzoqonda. Lokho kufanele sikulungise. Iphutha elikhulu nje ubona izwe lishona phansi mfowethu kanje. Izwe nje balishona phansi kangaka sabiza abantu ngabaholi abangabona abaholi. Ngeke umuntu ongumholi insizwa yakithi avume ukuthi kuntshontshe imali ewu2 billion esibhedlela abantu base South Africa abezwe aliholayo befa belala phansi belala kuma tiles phansi bephethwe ifuba abantu yasazi isifo sesifuba asizwani nokubanda. Ngeke usibize izwe ngabaholi kutholakala upresident ebeke imali koma trans okungeyona yakulelizwe ongayazi ukuthi ifike kanjani. Ngeke sibize abantu ngabaholi abantu ukuthi makwenziwa ama initiatives afana nalawa azama ukwelekelela bona ukuthi izwe belirane kangcono bengafuni ukubona lokho. Saba neshwa lokubiza abantu phaqa sababiza ngabaholi. Akusiba abaholi laba njoba ubona lento bengayiseki lezi izinto esizenzayo ezokwelekelela izwe njoba bengazeseki nje yingoba vele abazi ukuthi yini eyakhanda izwe. Bahamba babaleka kuliwa kulelizwe babuya ngoba sekumnandi bafike babhozomela wonke umuntu bagwamanda yonke into badayisa ngezwe. Manje ke sibufuna manje insizwa zibuyelwe ingqondo njoba siyibuyisele emuva kuloko kwakhanda amagceke. Sifuna insizwa ibuyelwe ingqondo zazi insizwa ukuthi izwe lilwelwa ngamadoda izwe mawulifele njoba ubona manje beboshwa manje amagazi amadoda ayekade elwela lelizwe aphatheke kabi ngokuthi lelizwe seliphathwa kanje. Laba abantu ade bebabulala wonke lamacala lawa ade bewagqibile enhlabathini avukile manje kunesiso sesizulu sisisho sesizulu esithi igazi lomuntu liyakhuluma. Ungathathi kancane leyo nto leyo nalokho okuncane oyobukwenza na ungenawo amandla. Lokho okuncane ozokwenza lapho khona ungenawo amandla unjalo kukhona umnikelo okuwenzayo esigaxeni samandla kufanele alungise lento. Insizwa kayiphume zonke ayimusa ukuhlala ayimusa ukunganaki ayisukuma insizwa zibe ingxenye woza kule mhlangane kanje uzoba khona ulalela uzoqhuquzeleka ugcine nawe usubona ukuthi kwenziwani. Siyabonga kakhulu Big. Ngithokoza kakhulu insizwa bafowethu kayinaka amagceka kubo ayinaka izingane zazo ayihlawule azilobole aziganwe insizwa uma sekufika isikhathi zingajahi futhi ukuganwa insizwa ngoba nakho zinemali uganwe umuntu ngempela oqondayo ukuthi owatshelwa ukuthi uzoba umfazi ukuze lo muntu azofike kwelekelele ekhaya angaphenduka isitha sakhe egcekeni lakini ayizonke igane. Induku mfowethu ikhumbuzana ukuthi lapha emsizweni hayi ngokushayana kabi hayi ngokulimazana hayi ngokubulalana. Induku ikhumbuza ukuthi ubani umuntu ongangawe
ubani umuntu ontanga yenu, ubani umuntu ongaphansi kwakho ngeminyaka, ubani umuntu omdala okungafanele uzudlale ngishona naye. Manje ke lezo zinto azenzeki mangabe bonke abantu sebelingana behlangana edolobheni. Ingakho ke sibiza insizwa siyohlanganisa, asigcine ngokudlala induku. La kusuke kudlalwa khona induku kuqalwa ngokuxoxwa. Kuxoxwa izinto ezimqoka, kuxoxwa izinto eziphathelene nezwe namakhaya nayo yonke into, nezimpilo zethu nje njengeinsizwa. Manje ke ingakho ke siyicelela ukuthi ayibuye ngoba yonke eminye imidlalo eyafika nabo kufika isemthethweni, ilo wakithi kuphela ongekho emthethweni. Ngenxa yokuthi abelungu bawesabela ukuthi ubakhumbuza ukuthi thina sabehlula kanjani ngesikhathi kuliwe izimpi sibehlula ngenduku nehawu.